Nibingelele ngiphinde namukele kule channel ehamba phambili Red Wing ezelami igama umfazi uNtuthu wakho malo bathi la sibona amagomede mawukuthi usemusha la ekhaya sicela nje show ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu uMthandeni usevele wayibhekisa kuKhuzani lento njengoba injalo kuzokhumbuleka ukuthi namhlanje ngoba kuyi4 May lapha uMthandeni ngawo lapha unyaka ka2019 wayibeke lapha usuku lokuthi uyogcwalisa iOrlando lapha kodwa ke kwangaba njalo namhlanje ama-post akade ngenile lapha kuFacebook aloku ayisho njalo ukuthi namhlanje i4 May siyokwenza njalo ke lapha uMthandeni ubese ibona lento waseyishintsha wayibhekisa kuye lapha idlamlenze uyahambile waya lapha Facebook afika wadedela enye ipost eshiya abantu impela bajabulile nanye bachazekile lapha wathi namhlanje i4 May holiday labapheqayo lapha labapheqanayo wasephinde buya futhi ngenye ipost wathi i4 May lapho usuku olukhulu impela wenza umlando intombi eningi wayitholela umshini wokusheka iBP lapha neOripo kuzokhumbula ukuthi uMthandeni uke wayiveza izindaba lapha ngoba yakhe kulonyaka odlule lapha noshoyo ukuthi indaba zikaNtombi eningi akafuni ukuyikhuluma ngoba kuzosolwa yena ke show ukuthi uKhuzani wapheqana naye lo mfo uNtombi eningi eOripo Hotel kodwa ke akezo kuyikhuluma le abantu bachazekile impela babona lapha ku Facebook ubona abanye seba create ama post lapha khona omunye ovela wabhala ukuthi ngavele ngahleka sekuvelile ukuthi iqaqa lokaMpongoso la pheqa ngazi i4 lipheqa uNtombi eningi angisaphelile ukuhleka anosola mina ke basho kanjalo impela uMthandeni uvela wayijika impela lento waseyibeka ibe ngoKhuzani umfokaMpongoso ukhumbule ukuthi bekusuku la abantu khona bebezama ukuhlekisa ngayo ukuthi ngolusuku wathi uzogcwalisa lapha okanye uzokwenza ifestival eOrlando Stadium ukwagcine kungasenzekanga ngendlela ke mina ke ngifuna ukuzula uthini wena kwakho kuphawula asihlangane ku comment section wengane zakwethu nibe nosuku lumnandi niphathe kahle nakhohle ukusubscribe comment nokulike nokushare